Angeke mjabulisi ngiyayicela le ngoma mfowethu Mtonseni dokotela ngaze ndiyabuka imali bafowethu. lena thi lingeshula igoli ngicela uyiphinde mfowethu. Angazi noma ngirongene, sanibonani useyaphuma kodwa ngicela ngiphindelele ethi lingeshula igoli wonke umuntu olapha nyakaze bafowethu. Ngiyangithanda ngiyohlale ngiwuseka umcimbi kamaskandi bafowethu. Ake mkikize ngisho amakhwela ukuphumelela kwenu. Cha nkabi yami mjabulisi ngicela uyishaye ibhodi lethi lingeshula igoli. Sonke sinyakaze iyona ozophuma ngayo ngiyayicelela mina idedele Nkunzi. Usakalile ubhuti omdala ngicela kashiye noma imadlana encane ethile. Asanga sikhele. Ashitami, imazami, koshemami. Kufunzi bokhaya imali. Yes,